Sizohlabelela ihlabelelo 234, iNkosi ibusise ukuphakama kwebandla. Wena ufanele ukubongwa, ngiyakubonga nami. Wena ufanele ukubongwa, ngiyakubonga nami. Luna udumo lungolwakho, naye emhlabeni wonke. Luna udumo lungolwakho, naye emhlabeni wonke. Wena ufanele ukubongwa, ngiyakubonga, ngiyakubonga. Mayiguqule eyami awukayifanele yakho. Wena ufanele ukubongwa, ngiyakubonga, ngiyakubonga. Mayiguqule eyami intando, ayifanele yakho ezulwini, ezulwini nguye imiphefumulo ingeyakho ezulwini. Imiphefumulo ingeyakho, awukhethi bala lami, awubheki isono. Wena ufanele ukubonga, ngiyakubonga, ngiyakubonga nami. Oh, mayiguqule eyami intando, ayifanele yakho. Awu bonke abakudinisayo nangothando nangeqiniso, awu bonke abakudinisayo nangothando. Uyabemukila angena ngenhliziyo ethobekile uyabemukela wena wena ufanele ufanele ukubonga ngiyakubonga ngiyakubonga mayikukuli mayikukuli nayifanele nayakho awumakwamukeleke makwamukeleke nkosi awuke ukuthandaza kwami uma kwamukeleke Nkosi awuke ukuthandaza kwami ukuqala ngiyabonga awuke inhlanhla awusa ukuqala ngiyabonga awuke inhlanhla awusa wena ufanele ufanele ukubonga ngiyakubonga ngiyakubonga mayikukuli mayikukuli nayifanele yakho ukungithanda ukungithanda kwakho Nkosi oke makwandiswe ayasikhombisa ungithanda wangithanda kwakho Nkosi oke makwandiswe ayasikhombisa ngiphe Nkosi lona loluthando lokuthanda lokuthanda wena ngiphe Nkosi lona loluthando lokuthanda lokuthanda wena wena ufanele wafanele ukubonga ngiyakubonga ngiyakubonga mayiguqule mayiguqule ayifanele efane yakho noma noma ngingakubona ngingalizwa izwi lakho noma ngingakubona ngingalizwa. Yakho awuma nginezono eziningi naye ezihlupha umoya noma nginezono eziningi naye ezihlupha umoya. Wena ufanele ukubonga, ngiyakubonga, ngiyakubonga, mayiguqulwe, mayiguqulwe ayifanele yakho awuka daweni wami ngiyazendlala ngizendlala kuwe awuka ebudaweni wami ngiyazendlala kuwe awena wena oyithemba lami wena unamandla wena oyithemba lami wena unamandla wena ufanele ukubonga ngiyakubonga, ngiyakubonga, mayiguqulwe, mayiguqulwe ayifani wena ufanele ukubonga ngiyakubonga, ngiyakubonga, mayiguqulwe, mayiguqulwe ayifani Sibonga. Amen. Akukho ukukholwa okungenamthetho, akukho ukukholwa okungenamthetho. Ngizofunda incwadi ka-Exodus 19 from verse 20 to 25. Incwadi ka-Exodus 19 from verse 20 kuya 25. UJehova wehlela phezu kwentaba yaseSinayi, wabiza uMose entabeni owayehlele kuyo. Nempela uMose wezwa kuJehova. UJehova wayesethi kuMose akakhuphukele kuye beno-Aroni, kodwa abapristi nabantu bengasondeli kuJehova funa abadumayo. UNkulunkulu wakhuluma onke lamazwi wathi, NginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha ezweni laseGibhithe, indlu yokugqila. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Amen. Ngifise ukuthi niqonde ukuthi nibona abantu abafana nabantu abaningi masenila. Anilona ibandla elifana nawonke amabandla. Nilibandla lasezulwini. Nilibandla lomuntu ongaqondwa. Nilibandla likangamuntu obizwa kuthiwa uJehova. Ningilibandla lomuntu owuNkulunkulu. Angazi-ke noma ukuthi uNkulunkulu umuntu oqondile yini. Kodwa uJehova wasichaza yena wathi igama lakhe nguJehova. Wachaza yena wathi igama lakhe nguJehova. Kubalekile ukuthi lokho engikukhulumayo nikulalele kahle, ngoba ngelinye ilanga kuyokhulunywa yini nikhuluma emhlabeni wonke. Lokhu kukhuluma angeke kushintshe, izizukulwane ngezizukulwane ziyakukhuluma, izizukulwane ngezizukulwane ziyakuchaza. Kuyofanele kufike isikhathi lapha wonke umuntu owazi uNkulunkulu, wonke umuntu othanda uNkulunkulu, le nkulumo ifike kuye. Ikho-ke ngithi kubalekile ukuthi niyazi, ngoba mina ngizohamba ngihambe ngiphele, nani kohamba hambe kufike isikhathi lapho eniphela khona, kodwa izwi likaNkulunkulu ngeke liphele. Lokhu kukhuluma kokuthi nginguNkulunkulu, nginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha ezweni laseGibhithe, izwe lokugqila. uNkulunkulu uzichaza yena, uthi igama lami nginguJehova, nginguNkulunkulu wakho owakukhipha eGibhithe, ezweni lokugqila. NginguJehova uNkulunkulu wakho. Niyezwa leyo nto? NginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha eGibhithe, ezweni lokugqila. uNkulunkulu esimkhonzayo uchazwa kanjalo. uNkulunkulu esimkhonzayo wakhipha okhokho bethu eGibhithe, ezweni lokugqila. Usichaza kanjalo lento oyikhuluma uNkulunkulu, akayikhulumi nje ngoba ingasho lutho, ichaza ukuthi wehluke kanjani kwabanye oNkulunkulu. Lo nkulunkulu esimkhonzayo wehluke kanjani kwabanye onkulunkulu, ngoba baningi onkulunkulu, kodwa lo nkulunkulu igama lakhe uJehova. Lo nkulunkulu yilo nkulunkulu owakhipha okhokho bethu eGibhithe, ezweni lokugqila. Nezwa leyo nto? So into yokuqala uNkulunkulu ekhuluma nathi uthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Mina uNkulunkulu ogama lakhe nginguJehova. Mina uNkulunkulu owakhipha okhokho benu eGibhithe, ezweni lokugqila. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ngithena kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi lokhu kukhuluma nikwazi nokuqonde, ngoba kuyisisekelo sempilo yenu, kuyi ukukhuluma oku-identifya uNkulunkulu wakho, ukuthi ubani uNkulunkulu wakho. Hayi, uNkulunkulu wami uJehova, uNkulunkulu wami yilo nkulunkulu owakhipha okhokho bethu eGibhithe, ezweni lokugqila. Yilowo nkulunkulu wami, akakho futhi omunye. Manje lo nkulunkulu uthi angikhonze yena yedwa, uthi angikhonze yena. Kubalekile kini nonke ukuthi nazi ukuthi lo nkulunkulu wethu wafikela entabeni yaseSinayi. Kungani intaba yaseSinayi ibalekile kunakho konke? Kungani ukukhuluma kukaNkulunkulu wethu kubalekile entabeni yaseSinayi? Ngoba uNkulunkulu wayekhona ngesikhathi so-Adamu, uNkulunkulu wayekhona ngesikhathi soNowa, uNkulunkulu wayekhona ngesikhathi so-Abrahamu, uNkulunkulu wayekhona ngoJakobe. Yini ebalekile ukuthi lo nkulunkulu ebe uNkulunkulu waseSinayi? Yini ebalekile kuyo uNkulunkulu waseSinayi? Into ebalekile ngoNkulunkulu waseSinayi ukuthi uNkulunkulu eSinayi ilapho okokuqala owaqala khona ukuba eziwe yibo bonke abantu ekhuluma. Akaze uNkulunkulu eziwe yibo bonke abantu ekhuluma. Silapha nje sinengilosi uhlaleleni, anikaze nimuzwe ekhuluma. Ithina nomkhokheli kuphela esimuzwe ekhuluma. Na no uNkulunkulu efika ko-Abraham, efika kubo kobani nobani abaprofethi, kodwa akukaze kwenzeke ukuthi uNkulunkulu eziwe ngabo yibo bonke abantu ekhuluma. Akaze kwenzeke ukuthi umuntu uNkulunkulu abonwe yibo bonke abantu ekhuluma. uNkulunkulu wabonwa yibo bonke abantu entabeni yaseSinayi kuphela, kuphela, futhi akabonakalanga ngephutha. Ngenkathi ezobonakala watshela uMose ukuthi abantu abalinde. Mase belindile wabonakala ehla, ehlela entabeni yaseSinayi. Wathi ma ehla kubonakala izinto ezabonakala, intaba yagcwala umusi, kwaba into eyisimangalisa. Abantu babaleka bathi, "No, no, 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 Mose, ngeke silunge thina, ngeke silunge thina." Kodwa noma basebesho njalo, kodwa wakhuluma, bamuzwa, bathatha isifungo noNkulunkulu abamuzwe ekhuluma. Waye ebonakele elokhuzeni ephuma eGibhithe, babebona nje ngefu ukuthi ukhona uNkulunkulu, kodwa entabeni yaseSinayi wabonakala uNkulunkulu ekhuluma. So singabantwana noma sinzalo noma sisizukulwane sabantu uNkulunkulu ogama lakhe linguJehova wakhuluma nabo. Sisizukulwane sabantu. uNkulunkulu okuthiwa uJehova wahamba nabo iminyaka engamashumi 40. Sisizukulwane sabantu uNkulunkulu ogama lakhe linguJehova wabapha ukudla imini nobusuku iminyaka engamashumi 40, lapho okhokho bethu okwakuthi uma ngabe kusebusuku kwehle inyama ezulwini badle, lapho kwakuthi makusekuseni kwehle isinkwa badle, lapho kwakuthi mangabe sebomile beshaye itshe kuvele amanzi baphuze, lapho ababehamba khona iminyaka engamashumi 40 bengaguli, uma befa befe nje naturally. Kwazalwa ingane zakhula kuleso simo, zakhula zondliwa uNkulunkulu zaze zaba amadoda. Kwazalwa abantu baba amadoda, baba ngamakhehla, bashayelwa umthetho wokuthi lapha nizokwenza lokhu, lapha nenza ukuthi uma ngabe nihlangana nifuna abantwana niyohlangana kanje, uma nenza ukuthi nenze kanje. Angazi noma abantu bake beyicabanga leyo nto, bake becabanga. Angazi noma kuke kufike nengqondweni yakho ukuthi ungazalwa uze ube neminyaka engamashumi 40, ukudla kuvele ezulwini, ntambama ebusuku kuvele ukudla ezulwini kuqathake phansi, emini ekuseni kuvele kuqathake isinkwa nidle. Uzalwa uzoba neminyaka engamashumi 40 uphila leyo nto, leyo mpilo, yabo. Abantu abazengayicabanga leyo nto ukuthi i-existence kaNkuluNkulu siyazi ngani, sayibona ngani, kungani kungafanele ukuthi thina okhokho bethu abahamba noJehova kungafanele ukuba simshiye uNkulunkulu? Kungani? Cabanga leyo nto ukuthi uma abantu bakwaIsrael, yabona, kwangayiba abantu abathathu, kwangayiba abantu abane, kwakungabantu abadlulile ezigidini ezimbili, over 2 million people behamba bedla ebusuku. Ukucabanga ukuthi abantwana bakwa-Israyeli babekwazi ukuhamba ebusuku, ngoba kwakuthi uma kusebusuku uNkulunkulu elethe ukukhanya, elethe umlilo, behambe nje bengagodoli futhi. Hayi ukuthi kwakukhanya nje, kwakumlilo wasezulwini uhambe phambi kwabo. Kuthi makusemini kuvele ifu limboze ukuthi bengashiswa ilanga, bengashiswa ilanga emini, babengashiswa ilanga ebusuku, bengaduki ngisho ebusuku behamba makufanele behamba, ngoba kwakufana nasemini, kunomlilo ovele ukhanye yonke leyo ndawo abahamba kuyo. Imuphi uNkulunkulu owakwaba khona noyoke bekhona ofana noJehova? Uthi ke uShembe, uJehova ufanele ubongwa. uJehova ufanele ukubongwa. Ushe uJehova ufanele ukudunyiswa. Nami ngiyamdumisa. Usho uShembe. uJehova ufanele ukubongwa. uJehova ufanele ukudunyiswa. Nami ngiyamdumisa. Mayiguqulwe eyami intando ifane nekaJehova. What does it mean? Mayiguqulwe eyami intando ifane nekaJehova. Lokho engikuthandayo mina njengomuntu wasemhlabeni akushintshwe ngithande okuthandwa nguJehova. Okuthandwa yimi njengomuntu wasemhlabeni makuphele bese ngithanda into ethandwa nguJehova. That is the gist of the matter. Mangithande into ethandwa uJehova ngoba angeke uthi ma ungayithandi into ethandwa uJehova bese uthi ungokaJehova. Akwazi ma uJehova ethi ngikuthanda unesihluthu, ngithanda intshebe yakho, kodwa wena ungasithandi isihluthu, ungayithandi intshebe yakho, awuguquliwe, intando yakho ayiguquliwe, yabo. Ngoba uthi uShembe, intando yami mayiguqulwe ifane nekaNkulunkulu, lokho okuthandwa yimina angikuyeke bese ngithanda lokhu okuthandwa uNkulunkulu. Uma uNkulunkulu engithanda nginesihluthu, uma uNkulunkulu engithanda nginentshebe, then angingaphambani nokuthandwa uNkulunkulu. Nami mangikuthande lokho okuthandwa uNkulunkulu. Angingathi mangizibuke esibukweni ngizibukele abantu. Esibukweni angizibukele uNkulunkulu. Ukuthi uma nginjena uNkulunkulu uyangithanda. Uma ethi uNkulunkulu mangingayidli ingulube ngoba uyayinyanya, nami ingulube angingayidli ngoba iyenyanywa umuntu engimthandayo. Uma ethi uNkulunkulu ngangakuphuza utshwala ngoba uyakwenyanya, nami mangingakuphuza utshwala. Uma ethi uNkulunkulu angize esabatheni ngoba isabatha ngelakhe, waphumula ngosuku lwesabatha, angeze nami esabatheni ngoba inhliziyo yami iguquliwe, intando yami, what I like kushintshiwe, kwafanele ukuthi ngithande lokho okuthandwa uNkulunkulu. Manje ke umthetho wokukholwa kwethu usukela emthethweni kaNkulunkulu wethu. Ngiyangithi ngithini? Ukukholwa kwethu kusukela entabeni yaseSinayi. SinoNkulunkulu oyisimangaliso. Lenkolo yethu inomthetho sisekelo, iconstitution. Angazi noma ikhona enye inkolo ene-constitution eyavela ezulwini ngaphandle kwenkolo yethu. Lenkolo yethu ine-preamble, le constitution ine-preamble. Ithi i-preamble, nginguNkulunkulu, nginguJehova uNkulunkulu wenu owanikhipha eGibhithe ezweni lobugqila. That is a preamble. Angazi ukuthi kuthiwa i-preamble ngesiZulu. Isingeniso. Yes, isingeniso. Ungena kanjalo uNkulunkulu isingeniso. NginguJehova uNkulunkulu owanikhipha eGibhithe ezweni lokugqila. That is a preamble ye-constitution yethu. Bese i-constitution yethu ima nalento esingayibiza ukuthi esingayifanisa ne-bill of rights. Ine-bill of rights i-constitution yethu enziwe uNkulunkulu. Imithetho eyishumi, i-bill of rights yethu. Le bill of rights yehlukaniswe izigaba ezimbili. Le bill of rights yehlukaniswe izigaba ezimbili. Isigaba sokuqala sithi uJehova uNkulunkulu munye. Ubothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke nangengqondo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke. Isigaba sokuqala leso se-Bill of Rights. uNkulunkulu munye, ubothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke. Isigaba sesibili sithi ubothanda umakhelwana wakho njengoba uzithanda wena. Isigaba sesibili leso. Thanda uNkulunkulu bese uthanda umakhelwana wakho njengoba uzithanda wena. Angazi noma niyayizwa le into yokuqala ithi thanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, nangengqondo yakho yonke. Bese isigaba sesibili sithi thanda umakhelwana wakho njengoba uzithanda wena. Imithetho kaNkulunkulu yakhelwe kulezi igaba ezimbili. Kusukela kumthetho wokuqala kuze kufike kumthetho wesine, isigaba sokuqala esimelene nokuthi thanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho nangengqondo yakho. Uma ethi uNkulunkulu ungabanabo abanye onkulunkulu ngaphandle kwami, usho ukuthi thanda mina. Uma uNkulunkulu ethi ungazakheli izithombe ezibaziweyo, usho ukuthi thanda mina. Uma ethi uNkulunkulu ungaliphathi ngezwe igama likaJehova, usho uNkulunkulu ukuthi thanda mina. Uma uNkulunkulu ethi gcina usuku lweSabatha, ukhumbula usuku lweSabatha ulwenze lube ngcwele, usho uNkulunkulu ukuthi thanda mina. Uthi ko uJesu umthetho wokuqala ilona othi thanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke nengqondo yakho yonke nangokwenza kwakho konke. Umthetho wokuqala lowo. Kodwa uNkulunkulu uma ethi ungabulali, usho ukuthi thanda umakhelwana wakho. Uma uNkulunkulu ethi ungebi, usho ukuthi thanda umakhelwana wakho. Uma uNkulunkulu ethi ungaphingi, usho ukuthi thanda umakhelwana wakho. Uma uNkulunkulu ethi ungafisi unkosikazi womunye umuntu, usho uNkulunkulu ukuthi thanda umakhelwane wakho, ngoba usho ukuthi ungakwenzi komunye umuntu, ungayenzi komunye umuntu into ezomphatha kabi yena. Le nkolo yethu yakhelwe phezu kwalemithetho ehlukaniswe izigaba ezimbili. Is that clear? Yehlukaniswe izigaba ezimbili. Ngakho-ke asikwazi ukuba sibe amakholwa uma ngabe singamthandi uNkulunkulu. And ukuthanda uNkulunkulu akukhona ukukhuluma ngomlomo, kodwa ukwenza lokho othi yena kwenze. Ngiyangizwa ukuthi ukuthanda uNkulunkulu ukwenza lokho othi uNkulunkulu kwenze, ukwenze ngothando. Kodwa inkolo yanamuhla eyafika noma eyantshontshwa yafika yathathwa abezizwe yawususa umyalo wokuqala othi thanda uNkulunkulu. Namhlanje na yonke inkolo esingaphansi kwayo, inkolo yobuKristu, ayikwamukeli ukuthi thanda uNkulunkulu. Iyamukela ukuthi thanda umakhelwana wakho. Kodwa abakusho lokhu. Lento yakhiwa ngokukhulu ukuhlakanipha. Kuyangashiwo ukuthi inkolo esingaphansi kwayo ayimamukeli uNkulunkulu. Hlobo. Ngoba inkolo esiphila ngaphansi kwayo okokuqala ayinalo igama elithi uJehova. Ngakho ke uma uthi ukhuluma ngoJehova ukhuluma ngenkolo yakwaIsrael, kodwa inkolo yobuKristu ayemamukeli uJehova. Ngisho manje ngathi vula iTestament elisha ngeke ulithole igama elithi Jehova ngoba akemukelekile. Abantu uma sebemukela uJehova basuke bezenzela nje, kodwa inkolo yabo ayimemukeli uJehova ngoba akekho. Akekho. Ayikwazi inkolo ukuba inkolo kodwa kuthiwa ingekaJehova kodwa engekho uJehova enkolweni yabo. Wachithwa. Nayo yonke into ekhulunywa uJehova yachithwa. Yachithwa yonke ethi uJehova akakhonzwe. uJehova akadunyiswe. Kodwa kwasekushiwa kushiwa le ethi thina masibhekane. Kodwa abakubekile lokho ngokucacayo, kodwa uma uhlakaniphile uyokubona ukuthi kunjalo. Inkolo esingaphansi kwayo ithi asiphili ngaphansi komthetho othi asikhonze uJehova, kodwa siphila ngaphansi komthetho othi asithande umakhelwana wakho. Angani noma niyayizwa leyo? Inkolo yobuKristu ayiphili ngaphansi komthetho othi asikhonze uJehova, kodwa iphila ngaphansi komthetho othi asithande umakhelwana wakho. Yes, uma ungathi kumaKristu ungabulali, bangathi yes. Uthi ungebi, bethi yes. Uyisho yonke lemithetho ewu6 bayothi yes. Kodwa uma usuthi sinoNkulunkulu oyedwa, uNkulunkulu uthi ungabi nabanye oNkulunkulu ngaphandle kwami, bathi akunjalo. Thina sinoJesu, uNkulunkulu omunye lo. Thina sinomoya oyingcwele, uNkulunkulu bathathu. Uma ethi uNkulunkulu ku-Isaya 43, imina umsindisi, imina ngedwa engumsindisi. AmaKristu athi hayi, akakhulumi lona uJesu. NoJesu umsindisi. Kodwa uJesu akasindisi. uJesu ukuba umsindisi is delegated. uJesu is delegated ukuba ebe umsindisi. Kusho yena. Ungayifunda zonke izincwadi zakhe. Ngisho lapha kuMathewu 28 uthi ngiphiwe amandla. Kusho yena uJesu ukuthi I'm delegated. Njengoba ngimi phambi kwenu njena, yonke into engiyona is a delegation. Ngingakhuluma into yenzeke, but akusiyona amandla ami. I'm only delegated ukuthi ngikhulume into yenzeke. Akusiyona amandla ami. Anginawo amandla. I've got no spiritual power whatsoever. Whatsoever, I don't have a spiritual power. I spiritual power umuntu osenyameni usinikezwa ngosemoyeni. Umuntu nje osenyameni akakwazi ukuba ne-spiritual power. Umuntu i-spiritual power onaso usinikezwa ngosemoyeni. Kodwa nabasemoyeni i-spiritual power basinikezwa uNkulunkulu. uJesu wayengowasemoyeni, kodwa ngaphezu kwakhe kwakukhona uNkulunkulu. uShembe ungowasemoyeni, umprofethi, obaba laba babekhona, hayi bonke oShembe, kodwa nabo amandla asezulwini bawathola uNkulunkulu. Satshelwa yibo, hayi ukuthi siyakufunisela, satshelwa yibo. Ngakho-ke kulesikhathi samanje hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. Hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. Ningathathi ama-pearls enu niwaphonsele izingulube, ningathathi ubungcwele benu nikuphonsele izinja. Kufanele ukuthi nibone into enidukiswa kuyo ngobuciko, nikwazi ukuyibona into enidukiswa kuyo ngobuciko, nikwazi ukubona ukuthi umuntu ohlakaniphile wahlala phansi wathi ukuze siyiqede inkolo kaJehova, asiyiqede ngegama lalomuntu asebehamba ngaye phambili. Bayiqeda ngegama likaKristu, bayiqeda ngegama likaKristu. Babizwa bathi we are Christians, we are of Jesus Christ, when in actual fact they were against Jesus Christ. They were against Christ, kodwa baba against Christ in the name of Christ. uJesu akalazi igama elithi Christian. uJesu wahamba ewumNazaretha, kodwa baliyeka leli gama ukuthi umNazaretha ngoba kwakungelikaKristu. Basebesebenzisa uKristu ukubulala inkolo yakhe. Ningayikhohlwa lento yokuthi umthetho kaNkulunkulu wehlukene igaba embili. Kukhona umthetho odumisa uNkulunkulu, bese kuba khona umthetho owakha ubudlelwane phakathi kwabantu bodwa. Lo mthetho odumisa uNkulunkulu walahlwa, and abazange bakufihle ukuthi awusasebenzi, kodwa abakusho ukuthi umthetho odumisa uNkulunkulu. Bavele bethi njena sinesivumelwano esidala, kukhona isivumelwano esidala nesivumelwano esisha. Isivumelwano esisha asilandeli imithetho esesivumelwano esidala, kodwa abasho ukuthi thina asisaphili ngaphansi komthetho odumisa uJehova. Thina siphila ngaphansi komthetho ovikela thina. Kodwa uJesu wathi umthetho wokuqala yilona othi uNkulunkulu munye, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Wathi uJesu umthetho wokuqala yilona othi ubothanda uNkulunkulu. Ngenkathi ethi uJesu umthetho wokuqala uthi ubothanda uNkulunkulu, washo umthetho kusukela emthethweni okuqala uzofika emthethweni wesine, umthetho ongamthinti umuntu. Kodwa namhlanje na sibuswa umthetho othi ubogcina imithetho evikela abantu, kodwa umthetho othi ubothanda uNkulunkulu, forget about it. Ngabantwana bakwa-Israel, akusiwona wenu nina maKristu. Lo Jehova ukhulunywa ngaye akusiyena owenu, ngabantwana bakwa-Israel. And thina ngokuphukuphuku kwethu bese sithi nathi lo mthetho ngabantwana bakwa-Israel, akuwona wethu, without being aware ukuthi laba abantwana bakwa-Israel, it is us. Yabo, asiboni ukuthi laba abantwana bakwa-Israel yithi, asiboni ukuthi laba abantwana bakwa-Israel ngokhokho bethu. Nathi sihambe safike sahlangana nabezizwe, sasesikhomba okhokho bethu ukuthi hayi, abantwana bakwa-Israyeli labana asihlangene thina nabo, thina sihlangene nalaba ababezizwe, thina singabebezizwe. Sikhohliswe ngendlela ukuthi asikwazi even ukuyibona ukuthi singobani. Uma ke ungayiboni ukuthi ubani, ufana nenkomo ufuyiwe, see, ngoba awuzazi. That is our problem, asizazi, sifuyiwe. Ufana njena nesilwane esifuyiwe, isilwane esifuyiwe, inkomo yenza lokho, ifundiswa lokho okusho umnikazi wayo ukuthi ayikwenze, ngoba inkomo. Nathi-ke esikhathini esiningi sizinkomo, ngoba asikwazi ukubona into, asikwazi ukubona ngisho into yethu. Uma bethi abelungu uJesu mhlophe, nathi sithi uJesu mlungu. Uma bethi abelungu uJesu wazalwa mhla ka-25 uDisemba, nathi sithi uJesu wazalwa mhla ka-25 uDisemba. Uma bethi abelungu ama-Easters usuku olwafa uJesu, nathi sithi usuku olwafa uJesu, yize kuwusuku lwethixo, kodwa uma abelungu sebethena usuku olwafa uJesu, nathi sithi usuku olwafa uJesu. Ngani na? Ngoba kukhona ubunkomo. Sinenkinga kuba zinkomo, siyafunzwa, siyafundiswa, asikwazi nje na ukucabanga independently ukuthi what is happening here, what is happening here. Uma bethi abelungu susani igama likaJehova, nathi siyalisusa igama likaJehova. Siyalifunda iTestamente, alinalo igama likaJehova, but asiboni ukuthi sizilima, lento esiyifundayo ayisekho, ngoba avele kasizazi, vele asizazi, asizazi. Uma abantu abamnyama. Ukwabachazela ngento yabelungu ukuthi ayikho lento, bavele bethukuthele befe. Uma umuntu emnyama esekholwe kakhulu, uba isilima kakhulu. Ilento kuthiwa ama-fanatics. Uma ngenkathi ecabanga ukuthi uyazi, akaboni ukuthi useyisilima kakhulu, akayiboni lento ukuthi imi kanjani. Noma akakho manje umuntu omnyama, kusafihliwe ukuthi ukhisimuzi akusiyona lento okuthiwa yiyo, kodwa nakanjena basagijima nokhisimuzi. Abantu abamnyama bayifundisiwe ukuthi ama-Easters akusiyona lento eniyiyo, ama-Easters, i-Easter igama lesithixo, kodwa namanje basathuthuzela. Abantu abamnyama sebetsheliwe ukuthi lo Jesu lona olokhuzwa omlungu obeke lapha akusewu uJesu, kodwa abakwemukeli lokho, ngoba uyabona bayafunzwa besuthe, besuthiswa ukufunzwa. That is what African people are. Siphila ukufunzwa nje, ukufunzwa ngezinye izizwe. Zikufunza yonke into, zize zikufunze ngisho zikufunze into yakho, umphefumulo wakho, into okufanele igcinwe wuwo umphefumulo wakho, uvume ezinye izizwe zikufunza. Asikwazi ukuba sibe nenkolo enganawo umthetho, ngoba uNkulunkulu wethu lona owasikhipha eGibhithe, ezweni lokugqila, wasinikeza inkolo enomthetho, and umthetho awukaze uze ubuzwe kumuntu nomuntu ukuthi uyawemukela noma awemukeli. Inkolo yethu siyithathe ngoba simthanda uNkulunkulu wethu, simthanda uJehova, and ngoba simthanda uJehova, yonke into uJehova othi asiyenze siyayenza. And awukwazi ukuthi wenyanye into yakini. Njengoba ngisho nje ngithi you become proud ngento ekuphilisile, you become proud ngento ekuphilisile. Ungavumi ukuthi wephucwe ifa lakho lasezulwini. UbuNazaretha inkolo yethu, inkolo yokhokho bethu, inkolo yabantwana bethu. Wathi uMose, noma sise endlini zethu sixoxe ngayo, nasemageyithini ethu sibhale sithi dumisani uJehova, naseyicabheni ethu. Kwasho uMose, noShembe wafika wasifundisa lokho, wathi nibhale elokhuzeni ey'cabheni zenu nithi dumisani uJehova, ngoba ngelinye ilanga ingane yakho iyokubuza ukuthi baba wabhala ukuthi dumisani uJehova, kusho ukuthini baba ukuthi dumisani uJehova? Bese uyamchazela, baba ubani uJehova? Hawu mntanami, uJehova uNkulunkulu owasikhipha eGibhithe, ezweni lokugqila. Hawu ubani uJehova? Hawu mntanami, uJehova, uyazi ukuthi uJehova wasenzelani? Sathi ma okhokho bethu bephuma eGibhithe, ilokhu zakaFaro yabalandela, bathi sebeselwandle ukhokho wethu uMose wavele uNkulunkulu wamnikeza amandla, washaya ulwandle lwavuleka mntanami, sahamba phakathi kolwandle. Sathi sesiphumile, kwathi mangabe ulokhuza abantwana bakaFaro bengena, uNkulunkulu walubuyisa mntanami ulwandle lwalokhuza lwabava. Yabona zinganekwane lezi engabe siyixoxela iy'ngane zethu. Hawu ubani wayethatha phi lama? Hayi mntanami, uNkulunkulu wethu lo, uNkulunkulu wethu igama lakhe nguJehova. Uyazi ukuthi uNkulunkulu wethu wenzani mntanami? Hawu wenzani mama? Wenzani gogo? Hawu, okhokho bethu bahamba iminyaka engama-40, uNkulunkulu wethu evele ehlisa ukudla ebusuku bedle, emini ehlisa ukudla bedle, bethi mangabe belokhuza belambile noma bomile evele kuqhamuka amanzi. Hawu mntanami, baba, mama, gogo, kwakwenzeka kanjani? Hawu, uNkulunkulu wethu isimangaliso. Amen. Yabona, ukusho lokho enganeni yakho. Yabo. Children must understand these things. Children must understand them. Zonke izingane kufanele ukuba ziyazi lento. Amen. Ziyazi lento. Yabo. Hawu, wenzani uNkulunkulu? Hayibo. Hey, uyazi ukuthi wavela kanjani uNkulunkulu wethu? Wehla entabeni yaseSinayi, wakhuluma, okhokho bethu babaleka. Bathi hayi, asikwazi ukuba simele lento. Hayi, kwakukhona umkhulu ukhokho wethu uMose, wenza ukuthi, wenza ukuthi. So izingane zibe ne-understanding, izingane zibe ne-proper history kaNkulunkulu wethu. Amen. Hawu. Wena baba waba nentshebe, wena baba waba nenwele, mbona bonke abantu belukhuze bephuculile njenganangu uthi bani lo uthi buhle nje. Akafundisiwe ukuthi uNkulunkulu akakuthandi. Hawu baba, kwenzeka kanjani ukuthi ube lehluthu? Abanye abantu babona bebabahle, bebe angange mabahle nabantu abaphuculile. Ngaze ngibone wathi ubaba mkhulu kwafika enye insizwa kwakuMbatha, uMbatha, ya, kwafika uMbatha kubaba mkhulu, wafika ephucule njengananga majoni. Afathi ubaba mkhulu, "Hawu mntanami, uphuma ejele." Wathi babelanga, "Ngihambe ngithathe izingane ngazise esikoleni, ngithe ngibuya zibuya zaziphucula amakhanda, kwakathi ziyingulube iphalile." Hawu baba, yini wena ungashefi? Yini wena ungayisusi inwele? Hayi mntanami, uNkulunkulu wami ungithanda nginje. He, uNkulunkulu wami ungithanda nginje. Hawu, yini wena ungayidli ingulube baba? Asidli ngani? Hayi, uNkulunkulu wami uyayinyanya ingulube. Hawu, ubani uNkulunkulu wakho mama? Mama, ubani uNkulunkulu wakho baba? Hayi mntanami, uNkulunkulu wami uJehova, ilona owakhipha okhokho bethu eGibhithe, ezweni lokugcina. Babe kwakwenze njani? Usuyayixoxela ingane yakho. Hayi, okhokho bethu bafika kanjena eGibhithe. Bafika bahlala, kwafika uFaro wabenza kanjena, wabenza kanjena, wabenza waphatha kanjena, baboshelwa, kwaba yiyo yonke into, base beyakhala mntanami. Bathe mabekhala, wezwa uNkulunkulu wethu esezulwini, wehla weza kubo, wafika wabakhipha, wabakhipha. It's something quite impossible, but it was possible with God. Amen. Yabona, ukuphuma kwabantwana bakwa-Israyeli eGibhithe is something not possible, kodwa it became possible with God. Yabo. And ilezo zinto kufanele ngabe sixoxa ngazo, ilezo zinto kufanele ngabe sixoxa ngazo ukuthi why kufanele uNkulunkulu ehlale edunyiswa. Ha, uNkulunkulu isimangaliso, uNkulunkulu wethu. Angisho labo uNkulunkulu bonke, ngisho uNkulunkulu wethu, mina ngisho uJehova. Lo nkulunkulu ubaba mkhulu wasifundisa ngawo, ngathatha sonke siba ihlabelelo njengoba kade ngihlabelela nje lapha, sonke isihlabelelo oShembe bangempela bakhuluma ngoJehova, kodwa oShembe abayiphuphe bakhuluma amadlozi. Kodwa. Kodwa oshembe bangampela kubakaze bekhulume. Ubaba mkhulu wayezalwa ngomzazela, saze sizokhuluma ngomzazela ukuthi omzazela wabenzani. Wabekhuluma ngoJehova. Kodwa ke oshembe bayimphuphe bakhuluma ngemindeni yabo, bakhuluma ngayo yonke into. No. I can't. Yabo. Njengoba ngiyikhona nje ngwakwaMpanza, bangilahla bonke abakwaMpanza, but I've got everything because nginoJehova. Amen. Usho njalo uJesu. Uthi uma usathanda abazali bakho ngaphezu kwami ngeke uze ufike lapho esiya khona. Awukwazi ukufika lapho esiya khona. So you need to have a clear insight yokuthi lento oyithandayo isukaphi, iyaphi, uze uthi uNkulunkulu uyisimangaliso njena. Lobu bumangaliso kusuka uthi uyisimangaliso ngoba uzwa abantu bethu isimangaliso, but what is your understanding of this God that we are following? What is the understanding of God? Sonke isikhathi take your Bible elidala, iTestament elidala, bese uzwa lapho uNkulunkulu esahlala nabantu, ukuthi uNkulunkulu ehlala nabantu wabenzelani. Ngisho abadala uNkulunkulu wathi badala olokhuzwa o-Adam no-Eva, wababeka ensimini yaseYidini. Wathi uma bebeka ensimini yaseYidini wathi dlanini konke, akazange ngisho ukuthi limani yenzanini, wathi yena dlanini. O-Adam abazange kwashiwo kwathiwa hayi niyolima nenzeni, no, kwathiwa njena dlanini, dlanini yonke lento, nishiye nje isihlahla esisodwa, nibonise ukuthi niyawulalela yini umthetho. Isihlahla esisodwa sekuthiwe dlanini zonke noma isiphi isithelo njena esikhona, niyokudla nisuthe, nidle nisuthe, kodwa niyeke lesi, ngoba lesi esisodwa wayefuna uNkulunkulu ukuthi begcine umthetho. Kwafika inyoka yathi hayi dlanini naso lesi, mani ke nasidla. Ha, uNkulunkulu umntwana omona, kusho uSathane. Hayi, uNkulunkulu akalungile. Ubona ukuthi imali isidla lesi isithelo nizohlakanipha nifane naye. Manje ngena sidla nizohlakanipha nifane naye. Hayi, baba convince ukuthi impela nawe kufanele ukuthi khona into uNkulunkulu obafihlele yona ukuba befane naye. Base basidla isithelo. Uma sebesidlile wathi uNkulunkulu go out, out. Kunjalo ukungawulaleli umthetho, you end up kuthiwa out, hambani niyohlala ngaphandle, nilime ngokwenu, nenze nikhathi, nilime, nife, nibe yonke into, ngoba anifuni ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Baphuma, bahlupheka, baba ngaphandle, baqala ukuza ukulima, kodwa ngenkathi belaphana babengalimi, babedla nje besuthu njengabantwana. uNkulunkulu repeated lokho akwenza ku-Adam no-Eva, he repeated kubantwana bakwa-Israel. Uyabona indaba ka-Adam no-Eva indaba endala kakhulu, kodwa indaba yaseGibhithe ayindala kakhulu. It is not even 3000 years from now. Mhlawumbe nje ko 3000 and something. Ayifiki ku 4000 abantwana bakwa-Israel bephuma eGibhithe. Kusuka manje akufiki ku 4000 years. Kodwa eka-Adam indala kakhulu. Kodwa njena eminyakeni nje eko 3000 rand, 3000 hayi rand. Eminyakeni eyo 3000 uNkulunkulu wenza into owayenza ko-Adam no-Eva. Abantu baphila iminyaka engama-40 bethola ukudla ezulwini. Abantu baphila iminyaka engama-40 belokhuza bethola amanzi, benikezwa yiyo yonke. UNkulunkulu ehamba nabo. Uyabona ehamba nabo nje, angazi kuthiwa isinani, kuthiwa yini, isidanana, noma angazi, sengithanda nokuguga, sengiyawakhohlwa amagama, ngingixolele noma sengizwa sengikhuluma nge-rubbish, kodwa I'm excited. Ngi-excite whenever I think of indaba kaNkulunkulu. I become excited. I see it. No. Yabona, ngenhlanhla uNkulunkulu wasithumela ingilosi, saba ne clear insight yalento engikhuluma ngayo. Sathi sikulesikhathi, saphila ngesikhathi sabantwana bakwa-Israyeli, sayibona lento ukuthi hayibo, kukhona uNkulunkulu oyisimangaliso. Uma uNkulunkulu wakwazi ukuthi okhokho bethu ehlale nabo iminyaka engama-40, ebapha ukudla, bengasebenzi, yini eyenza ukuthi ucabanga ukuthi izulu alikho? Yini eyenza ukuthi kube lukhuni ukuthi wenze lokho okufunwa uNkulunkulu? Yini eyikhulu? Sekulukhuni nje ukuthi ugcine isabatha, ha? Sekulukhuni nje ukuthi ugcine umhlangano. Sekulukhuni nje ukuthi ugcine u-14. Sekulukhuni nje ukuthi ugcine u-23. Sekulukhuni nje ukuthi ugcine u-25. Usungako ulahlekelwe yiyo yonke into, ulahlekelwe nje ngenxa yokuthi awufuni ukukhonza uNkulunkulu. Uhlalele nekusizani ake uhlalele nekusizani obe o. Number 4. Ake abahamba ngayo leyo ndlela, izinyembezi azinqamo. Yeah, oh, Angazi. Ngiye ngibadabukela abantu ngoba ngiye ngibona abantu bekumagigi bejabula. Ngithi kodwa la bantu bajabuswa yini? Bajabuswa yini abantu abasazoya esihogweni? Bajabuswa yini abantu? Yini abantu abayibona emhlabeni ebajabulisayo? Ayikho. Ngiye ngihlale ngisho mina ngithi kade ngisho nasekuseni ngithi mina ifocus yami ithi noma ngihleli noma ngenzani, ifocus yami ithi one day ngifuna mina ukuthi uma ngifa kuqhamuka uMose efike ngixhawule, ngoba ukhokho wami. Kuqhamuka uAbraham efike ngixhawule, ukhokho wami. Kuqhamuke uJesu efike ngixhawule. Kuqhamuke bonke abaprofethi bengixhawule. Kuqhamuke umprofethi ubabamkhulu engixhawule. Kuqhamuka ubaba ilanga engixhawule. Ngalo angibaboni manje, kodwa ngalolo suku ngiyobabona. Bonke nobaba inyanga yezulu ngiyobabona. Ngifuna ukuthi mangabe ngedlula lapha emhlabeni bethi hawu mfana wami, nawe ukwazile ukuthi uyimele lento esasiyimele sesemhlabeni, ngoba I'm doing exactly into konke usizi, konke ukukholwa uNkulunkulu wakwenza uMose, bakwenza uAbraham, bakwenza uJakobe, bakwenza oIsaya. Babehlupheka labantu njengoba sihlupheka nje, yabo. OJesu ba uJesu wazi wabethelwe, bethelela lona leli vangeli. Abapostoli abaningi babulawa, bebulawa yona leli vangeli. Angifuni mina ukubulawa, kodwa ngizokufa noma ngingafuni. Kodwa hayi manje ngingaze ngithembise uzohamba, ngisazohlala. Kodwa i-happiness yami, i-thinking yami ukuthi uma sengihamba emhlabeni, ubaba ilanga uyothini, ubaba inyanga yezulu ethini, ubaba mkhulu ethini, ngoba sonke njengoba ngihleli lapha njena ngisebenza into, ngivusa into abayishiya lapha bethukelwa yona, nami ngizothukelwa yona ngize ngihambe emhlabeni, kodwa ngiyoyimisa. Kodwa yini into eyenza ukuthi ngingaba nendaba nokuthuka? Ukuthi ngiyazi lapho engiyakhona. Ayikho into emnandi nje ngokuthi wazi lapho yakhona, yabo. One thing uNkulunkulu ongenze ngayijabulela lento ukuthi ngiyazi la engiyakhona, yabona. uNkulunkulu wehlise ingilosi yazohlala nami yangixoxela, yabona. Ayikho into emnandi nje kuba uxoxelwe ingilosi indaba sezulwini, ngoba ingilosi isuke iphuma khona. Uma yabona mase sengifikela ukuxoxa lezi indaba zasezulwini, angazi ukuthi how do I feel about it, yabo, ngoba kukhona into engehlelayo, ngoba sonke isikhathi ngithi ma ngicabanga indaba yahlaleleni ngithi kodwa uNkulunkulu wasithanda kangaka, ha, lolu uthando luvelaphi? Lolu uthando lwasemandulo lokuthi kuvele kwehliswa ingilosi izohlala nawe, kuthiwa hamba kanje, hamba kanje, noma usushawa kuthiwa hayi bekezela, siyashawa, hey hayi ashawa kancane, siyashawa. Kodwa manje sesishayelwa into esiyaziyo, shayela into esiyaziyo. Siyalazi izulu, make no mistake, siyalazi izulu. Siyazi ukuthi njengoba sisebenza nesebenzela izulu, izulu into enjani. Siyazi futhi ukuthi isihogo into enjani. Wena uma ucabanga ukuthi uzohlala nje uhlalele uthi khona into enye oyoyibuye ibe enhle, no. Uma uyijabulisa manje na, just know ukuthi into yokugcina ezokwenzeka kuwe ukuhlupheka, akwazi futhi ukushintsha. So prefer ukuthi uhlupheke manje ukuze at the end. Uthole ukujabula kwaphakade. Inkosi ibusise izwi layo. Amen. Inkosi ibusise ngawe baba. Amen.